Mbambele uyasazi isimanga. Wewe mkabateli. Awu, kanti umuhla ukhika. Yalo. Ngenani wonke amakamera nibheke yonke into. Makukhona umuntu onipha inkinga, nimhlabe ngenhlamvu. Kwenze njani kwabulawa icapha neminyanga yakho mgabadeli nami. Bafuna usanele, ngambona usanele uphusanele. Sanele uhlala uMagwaza khona uMagwaza lo mgabadeli. Yabona? Bona la. Phela asikho nje isidingo sokuthi ube nolaka kangaka. Thona wena, thona. Phuma endabeni zamadoda. Hambe ekhisi. Yey man. Mbele kulungile. Yonke into ezohamba ngononina lapha. Ononina benzeka bakusho mina ukuthi ononina. Phinda. Uphusanele. Usanele. Hey man, uphusanele. Kusho awuzwa mangikhuluma nawe. Uthi kwenze njani? Ngithi kusho ukuthi uyihlongandlela ngoba kade ngikutshela into eyodwa uso. Uyingihlongandlela. Wena ngizokugugisa ngenhlamvu wena. Ngabadala uqinisile kuzo. Hey wena ngisathula wena. Awuzi ukuthethwa ke? Izindaba zamasilisa lezi. Umlisa, ufuna ukukhuluma nami ngibheke enhlabeni zami ehle njengendoda. Yeke umfazi wami lona uMambhele. Ngabadala sayenza ngempela lento sayenza ngempela. Hey wena unomlalela la. Kangitshela ukuthi ngenzeni mina. Walinga ungitshela ukuthi ngenzeni. Yabona nje ukuba ngila yimini ubabwalela ikhaya. Mangiphethe lento lena awungitshela ukuthi ngenzeni. Cabanga ukuthi uzokwenzani. Awuni mina ngilesidudla sakho somfana ohlahla usixexebula ngemvubo. Ngizele ukuthi bozama ukubula lo nyoko. Uyamthola? Asimtholi simbheke yonke indawo la. Yabona le ngizomthola khona ngizozama ukumbulala futhi. Ngizomhlakaza ngenhlavu phambi kwakho maqedwe ungenzi lutho. Ngazi mhlawumbe ngeke kutshela le boss nyana yakho. Angazi ukuthi ifunani, mhlawumbe ifuna ukwenza yini ube yini induna yamabutho. Into ezokwenza yona leyo boss yakhe ebulile izokusebenzisa imlaxa sekhathi shisa. Umlomo wakho. Ngithanda yayo usuka. Yebo. Ungala. Shonke indaba zabantu besilisa lezi. Mtheni. Ngona lento somukuyenza ngezisebenza. Mina ngalimele iqiniso sonke isikhathi. Angilona ivaka ngifana lawo. Ikwami la ngeke uzongenzela lutho. Ukuyela senza ngambaqala manje. Sengazi. Samir. Okay.